emabhenca hey nithi nifuna iproof mabhenca kusho ukuthi kuyacaca ukuthi ninomlungisi mabhenca niyafika naye anikakamazi nisamuzwa ngendaba njengomshado oyihlo omkhulu mhlawumbe eshada nonyoko okhulu beni manje nithi nifuna iproof uMancinza akayikhuluma into asuke engayazi akayikhuluma into asuke engenasiqiniseko naye siyamazi thina lo muntu lo mina I'm not a member of MK kodwa siyamazi akanqeni ukugwaza nasekhaya mawusubheda lo kuyi MK phakathi ekutshele futhi ethi mawufuna ukuya ecourt hambe uyombophisa ubani okembophisa amabhinqa shutha ngakamazi umlungisi nanimuzwa ngendaba njengoJesu he will go deeper kwayisho lo islay queen sathi go deeper baby if uphakela umthakathi mayengaqala njengoba umbone efaka ikhanda phansi engakhulumi kakhulu ngale ndaba uyazi ukuthi umlungisi uzohamba kakhulu uzongena ephaketheni ashone phansi okay nake nayifuna nini iproof ka 10 million le athi yena wanikezwa yona uphakela umthakathi wayinqaba nake nayifuna iproof lokho ubani wayemnika 10 million wakwalisha igama lalo muntu loyo nake nayifuna neproof yokuthi uzocreate imisebenzi e1 million nake nayifuna iproof yokuthi uzovakashela lamazwe lawa aseAfrika la axosha abantu bakhona so izingaki izinto yena zikhuluma ezingamanga singabala kushona ilanga uyabona uMancinza bafowethu ukwazi ngisho ekhaya kuMK lo akadlali kushuthi nani mazi niyafika naye uthi uMancinza uphakela umthakathi bavumelana ngokuthi uphakelo watshela uMancinza ukuthi nge23 uRamaphosa ufuna ukumnika imali wam-advise ukuthi angayi kulo mhlangano bavumelana mayesejika akasatsheli nina sizwe ehlaleni update konke la hamba khona akasatshela iSouth Africa akasatshela abaholi beMarch and March le emvezile uphakela umthakathi akasatshela umuntu ubonakala ngezithombe eseno president mayephuma ku meeting aka-update umuntu akatshela umuntu ukuthi meeting bekungayani uze kuphela izinsuku ezimbili engashongo ukuthi wayeyonzana kupresident ingisho nechunu kuze kube namhlanje namanje ichuna likasho ukuthi babe yonzana kupresident into ebhlungu ukuthi jobani lokhu nithi uMancinza nje akakhulumi ulinda ukuthi uphakela umthakathi wathi nje uyaphakama uyaphinda futhi koze kugcina kulezi yanyosi itinyela nabantu abarong kushuthi nina anikakamazi uMancinza nifike manje nemazi manje akaqamba manga lo bhudi lo ngiyamazi mina akaqamba manga into asuke yisho njoba ngisho ngithi uthi uphakela umthakathi uthema esethi uyambuza wamtshela ukuthi hayi akathathanga imali yena uneenkomo eziningi neembuzi eziningi singaze simbone shuda ngisheduze kwezinyane elihudayo simboneke phela ukuthi cha uneenkomo eziningi nangume eduzane kwazo lezo nkomo lezo mangaka nana manga siqambela wona singakaze sifune proof yabase nithi nifuna iproof kuyacaca namabhinqa ukuthi kushuthi uMancinza anikakamazi kahle lo bhuti akayikhuluma into angenasiqiniseko na and usuke kulindile ukuthi wakhuluma uyakhuluma njengoba umbona nje ethobile uphakela umthakathi ehlisa umoya ingoba uyazi ukuthi maye ngalokhu ethi uyamnaka lo bhuti uzogcina akhuluma ezinye izinto futhi umlindile yabe sekhulume lokho umlindile ngiyanitshela mina uthi wamtshela ukuthi une meeting noRamaphosa bavumelana ukuthi ngeke leyo meeting ayi-attend uthi uzamile kaningi ukumfonela after i-meeting engasamtholi wagcina wavala ifoni nangaleli langa ezobiza isithanga busabe izindaba wangabe satholakala efonini apha until ekhuluma ningafuni iproof bafowethu engathi yena kukhona uphakela umthakathi iproof akasinika yona nangelilodwa ilanga ikhona indaba 10 million nina kahle kahle mabhinqa nina ngiyabona nicanti thina sonke sizalwe izolo ikhona i10 million le kumanje sizwa kuthiwa izitolo ziya operate kaNongoma la makula ayiwaxosha khona emva kwalokho aba nemeeting nawo izitolo kuthiwa ziya operate kanjalo nje we bafowethu imali le kuzobe manje ichunu lithule ethu alikhuluma ngomhlangano wabo noRamaphosa naye kwathatha izinsuku ukuthi asitshele ngomhlangano wakhe noRamaphosa uma ngobe senjalo maye semeetingini usitshele ongena emeetingini asitshele ephuma emeetingini yena zange azise ngisho abaholi beMarch and March hayi bo bafowethu kahleni nina hayi yazizona izingane thina azizalwanga thina manje sibadala kabi dala ngangisho lento ukuthi iphe yodwa iproof yena kulezi zinto ahlale ezikhuluma ake ibeke etafuleni 10 million